Ake bingelela baba udokotela baba Sizwe baba Jabulile namhlanje sinomelaphi wendabuko inamba yakhe 079 466 71148 uyinyanga baba Msomi obingelela. Ngiyabingelela kakhulu ohlelweni kababa udokotela ngithi abaphila abantu mhlaba wonke namanye ngiyaphila bandla. Bantu bakithi namhlanje sithi ake sinandi ithuba esilithola nje nangoke omunye umelaphi wendabuko kufuneka simkhangise sizwe ukuthi ke esigodlweni sakhe wenzani ngoba nabanye sesibanikele lo thuba abakade belilangazalele. Nomdayi ngifuna uthi usiphathele lana amadoda azingelayo. Ukhuluma ngamaphisi ukhuluma ngani? Hayi baba udokotela ngikhuluma ngenduku. Ekhandiwe. Khandwa kwale nduku khandwe ngelwane ezingelayo. Nenyoni ezingelayo ezingalala ubusuku nemini. Into enizokuphila kubantu abaswele imali abangasebenzi. Akhathalele noma ngawuhlele ekhaya yini. Mawuyishisile nje waphuma niyozingela kumadoda abanikeza imali wathi ngilambile anginalutho. Hayi izokwenzela show baba udokotela. Ya ngifunda lamadoda azingelayo uzobuza ukuthi umuntu afika kumina njengesibunga afika kumina njenganani afika njengezizwe afika njenganani uma esebuya le buyakhona baba udokotela ayafika nangesibonakaliso umuntu oyibonayo umuntu okwazi ukubona ebusuku ayasebenza futhi njengesibunga ahluke ngani noMandla Phindelela noma sawuphathi ungasophathi yeka futhi hayi khona ikolo udokotela awuhlukanisele wona musu usho ukuthi uMandla Phindelela nalamadoda akuhlukene ngani baba udokotela ngithi uMandla Phindelela nje into leyo esiza kulabantu kakhulukazi abaphandayo mhlambe laba abagembula into enjalo abanamatafula njengoba ngithi uMandla Phindelela nje mawuthi umuntu ophandayo ayinqene ukushaya kathathu esontweni noma kabili njengoba ngithi iyaphinda ayenza sure ukuthi hayi ishaya ibiyelele. Ngizofuna sike sibheke ohlangothi oluhlukile. Ngoba siwuphethe uMandla Phindelela but sibaphethe abazingeli. Abazingeli bayahamba ngithi. Ngoba kwakhiwe ngamakhubalo ezilwane ezingalali ezingahlanga. Hayi izingalali engadlilo. Ya kodwa iyasaba ke lezo zilwane ngoba abanye bakakhanda iloko ibhande ngensele. Yazi ukusala wena ensibini ngoba insala ayiflatheli. Hayi insele isilima lapho ke insele. Manje ke ngibone nami nje kupho kufuna ngikufaka. Ngifuna sikhulume lena uMahlasela. Hey into esilima ke nje leyo baba udokotela ngoba ngithi uMahlasela nje into yaphambili ukuphela ayifiki kahle kulonto ukuthi umekona kodwa into eyishaya sikhafulo kodwa singena kuyonke indawo emalini ekhafulweni zabantu njengoba ngithi uMahlasela nje kufuna uqikelela ukuthi lo muntu akadrive emgwaqweni mawuzesebenzisa akagibele endaweni ephezulu ngoba uzodilika lapha ungenani yenza short usesekhaya usuhlele ekhaya noma off noma umuntu ongasebenzi ngoba ayifiki kahle isemalini emabhenki ikubantu isebenza nje sikhafulo nje into engayi kahle ingawe ungekuyinike noma bafuna uqala uzwe hayi angeke uyinike noma kodwa angeke uyinike izingane ngeke unike umuntu izithelo zenhlahla usaziphatha noma usaziyekho mhlawumbe naxabana nomuntu ezakhe hayi ngiyazakhela baba udokotela ngene hayi ukuthi kade uthunyiwe hayi kuba lo ngiphiwe nje baba udokotela hayi ngiphiwe kakhulu mina nje mhlawumbe uthunyiwe hayi ngiphiwe yakhumbula sifike emzilo lapha onyanga lana ukhomba ukuthi lapha egcekeni yaphika qethuka ngiyakhumbula nje hayi bingakwazi lokho hayi ehlahleni ngiphiwe baba udokotela kakhulu ake singene lena izithelo lezi baba udokotela izithelo zenhlahla ngithi umuntu ufika azalwe engazi ukuthi uphetheni kodwa suke ngaphethe okubi kodwa khona kuphethe okuhle kanjalo nje ukuthi kuphela uNkulunkulu osukazi inhlanhla uthi izithelo zenhlanhla nje inhlanhla njengesiqu uzalwa nayo ibe isiqu ukhulu mase umuthi uyaxhanta mosukhulu nakumuntu ke kuba kanjalo ngokuthi ke la emhlabeni siphila impilo ukuthi abantu bayavalana benza zonke into usuqala ukuhlakanipha usenza izinto eziningi inhlanhla iqala enyamalala ukuze itheleke inhlanhla yakhe umuntu uyayembulwe embulweni ukuthi into yakhe ayiphethe ayibuyele kuyena ngesimo sokuthi uNkulunkulu emdale ngayo mayisiyathela ke inhlanhla yakhe abone zonke izinto ayifisayo akwazi ukuzenza nabe kade sisokola ngabe sasokola izithelo kwezenhlanhla ke lezo kuhlukahlukene kwembula ke kwenhlanhla ukuze izithelo ungayichaza kanjani mengaqhamuka ngapha eceleni mina sengizobuza ukuthi uma hawukelwa ke ngezithelo zenhlanhla ngiyafika la ngifuna nawe izithelo nakumhawukela uthini kumuntu ukuthi akhambisane baba udokotela uma hawukelwa baba udokotela induku leyo ke nje esishisayo yomuntu ososizini kuba kufanele ujule njengoba ngithi umhawukela mawuyishisa kufanele ujule induku leyo okufanele ujule uyishisa nje nemali
mawusuyishisa nempepho mase uyajula ukhulume kuyona uthi ngicela ungihawukele ngilambile kangidlile anginalutho kodwa ngihluphekile kodwa ngicela ungisize ungihawukele ube ngangimena ungamemeza amadlozi ungamemeza zonke izinto umemeze nje ikhubalo lelo ngoba nginike lona umuntu benza ubuza athi ngiyawuzwa umhawukela pho izivuthe ubani osidingayo ubona nini ukuthi usengidinga manje izivuthe omunye wabudokotela ngimbambe nje efonini sisakhuluma ngocingo ukuthi lo uyayizwa inkinga kodwa mase ngiyabona udinga into ethile noma mase siyasho lento engimina ukuthi hayi lo khuluma kanje umnikeza into ethile izivuthe wabudokotela isiwasho hayi singabeka imali bodokotela ngaso nje phansi sisodwa njengoba ngithi sivuthe nje nayi kusuka amaphepha ngabe unetafula emgwaqweni ngabe uyaphanda uhamba udayisa ngeinto oyidayisa uhamba emgwaqweni ngabe uyakhembula ngabe wenzani singena noma ikuphi kenye sona asinamnkomo ukuthi isivuthe nje akuyaliwa bodokotela indlabelo ngayisekho indlabelo ngikhona futhi bodokotela into ekhuthuzayo kenye le sikhuthuza abelungu banomkhubo badla amandla ethu yakhuthuza lento emajalidini yakhuthuza emotweni zabelungu iyangena emaphaketheni kodwa ifuna lamafutha ake lezilwane ke lezi ezithile ukuthi umuntu mase eyibuza ngimchazele ngoba ngichaze la no ngifuna ke singene isandulela mali kuthini kubantu umuntu uphethe into ekuthiwa isandulela mali njengoba ngibabudodla ngiphethe isandulela mali ngiqonda ukuthi yonke into iyandulelwa unyaka uyaqala uphinde undulele futhi usuqala uphinde futhi uphele kanjalo nemali ke kanjalo uma ukuthi umuntu oshayeka ezintweni zesimo semali uthola nje ukuhamba lebumba uthola imbewu lekuthi unyanga ntathu uthole imali yamakhonzi bo 14 rand mase uthola amanzi abe agcwala iglass wathele phakathi lokhambeni nale mali le izoqhuma lento la okhambeni futhi kahle ngesikhathi iqhuma lento le isiqala ukuba imithombo isiqala imile sikhipha imbewu yakhona ziyaqala ke into zakho ke ziyaqhuma ngeke kuphela isonto ingaqhumile lento mayina lamanzi laphakathi isonto noma 2 weeks kodwa kuzophela inyanga into zakho usuyibona isandulelo ke leso sokuqala izinto zakho unyaka noma 2 uyaqala noma ngathi into zakho ivalekile abantu bezodinga ukuthola 0794671148 yabani number bayihamba budokotela ingena kwena noma isenyiso wena hayi ngena kumina phela wabe mhlawumbe inamba oyisebenzisayo hayi ngena kumina baba udokotela wesizibojabulile ufana umhleje ekhehla namhlanje esinobaba uNomdayi uthi ngamthinta inambeni 079466 4671148 07946671148 nina enoku Facebook ikakhulukazi nina funa nithole siyabonga